Bethu amgcine nini vele usithini? Bana ngigcina ekade fana ngigcina nje phethe lezi zinto lezi ayigijima. Kusebajita bami. Hola. Ba. Hamba kahle phela. Ah, grand bajita bami. Yazi bajita ngihambe ngiyafuna la. Ufuna uba? Ngibheka usithini. Hawu ndoda wafika nathi sikhuluma ngaye yazi la. Kwenzakalani kahle kahle? Intwana bethi yazi kade ayigcina mina ayigcina futhi ihlukanise lo mjitha lo wangapha kulo muzi omhlophe lo satshwayo nje mfethu. Lodubulanayo. Ehhe. Imhlukanise futhi laptop, awu laptop nefoni nephesi nekhamera. Ngomgqibelo. Ehhe. Hawu, nami ngahlangana naye usangitshela ngahlangana naye nami lapha. Wayejulukile, wambona nje uthuthukile, wayephethe zonke lezi zinto ebala. Wesuka kimi-ke lapho ngamtshetha kagijimi awani ngakapheli ngoba ngiyamazi lo mjitha lo indoda iyahlanya eyi. Manje ngamthola Eh. namhlanje. Mhlambe phela bambulala kwazi ba. Hayi bajita ngiyayisho into enjalo. Heye. Phela uyamjitha uyasangana bethi aze ngayilimaza ngempela intwana. Hayi kumele simthole. Uba Usithini? mina kodwa ngiyile ke mcinga lena. Asiyi kuleyo ndoda. Oh phela bese nisisoya le bengingeke ngilibeke lapho ngiyazi. Sisazoya. Nisazoya. Nawe. Ngiyaphi mina? Bekuyigwala lokho. Eh baba, ekuse impilo ifika kayiwanto nami ngikutsheleni mina ngeke. Macala wethu lo, macala wethu. Hawu ngeke ngifele umacala. Hawu umacala. Eh baba le ndoda iyadubula idlala. Khumbula nobaba kaMthetho wamenza njani ngoba yamdubula naye. Sekumele kufe thina ngenxa umuntu ebezenzela into zakhe singengeni thina lapho. Ndoda. Cha nje nakuse asimcingeni la eroundini yabo. Masingamtholi la. Hayi, isekho indaba yakhe bafana. Eh bana le yamjisa dubula lo yababa ufuna ukuthi mina ngenze njani? Nginje le. Hola bachithi. Hawu, hola hola. Oh, Nangu kahle mjitha. nisakhuluma ngami madoda nithini Oh ngami? ndoda ungena la. Hawu bese sithukile phela ngawe usaphile. Hawu ndoda ngisaphile. Uwe lo kanani? Eh ngacishe ngafa lapha ndoda. Wafica yini ndoda? Ekuse ethi ngifica ndoda ekuse lela time lela hleli nenye intwana ngithola. Shit manje lolumisa. Le ntwana lencane yakhona. Lencane leyakhona le. Eh. Shit le time leli lithume lentwana le ukuthi ekuseni hambe lona nisibhamu. Yebo wacishe waqeda ngawe. Eh Eh ndoda bacishe bangibulala. Awubuye kungani ubugebengu? Eish. Oh, buye bayabozofa. eh ndoda ye ngiyabiyeka manje. Kodwa la esigodini babezozwa ngathi namuke kuseke kuba washayela omunye umuntu. Ayazi ukuthini bachithi. Asasisobangena sazi. Asimasheni sekulomjitha lo omqhele bachithi ezosisiza. Lo yinyanga? Ya lo yinyanga. Abantu banokuthi umuntu wakhe awusebenzi uyamthemba yini? Hayi ngiyamthemba. Awuzosebenza. Asimzameni. Masiqeda sibambe nale ndoda. Eh singabe sapholisa amaseko manje asambeni manje ngeke. Hayi, nami. Ngihawukele, ngihawukele wethonga lami, ngihawukele. Oh, makhosi amakhulu madoda, ngiyanibiza boGumede kadaba. Omanyelele manyelele ngithi intombi yesukwini. Ngiyanibiza madoda ngithondelani ke manje. Yo! Anisho ke madoda nilethwe yini la? Eh makhosi ngihamba nabafana bami la. Khala ngani bafana? Eh solanda umuthi la makhosi. Yazi abadala bake bangitshela ngilizwe egazini ngilizwe niyasinda nenkinga enkulu kakhulu mfana wami. Khuluma shesha mfana kwenze njani? Ayikushuthi kuyo kwavele enye inkinga makhosi. Yazi ngiyakuzwa uma usondela lapha ngizwa igazi lami liyangishiya ngathi bake bakhomba ngesibhamu mfana. Khuluma, khuluma mfana kwenze njani? Eh kunzima makhosi. Yeah. Eh ngiye ngakhonjwa ngesibhamu la makhosi. Ya, manje ufuna ukuyiphindiselela ngayiphi indlela mfana ngoba ngiyaqonda ukuthi ubuso bakho bugcwele inzondo. Hayi bengifuna ukuthatha nabo abafana bami lana. Thathe umuthi la. Ya. Sambe siyokuye lo mfana lo sophinisela kuyena. Ya man ngiyanizwa man. Nifike endaweni e-right ke manje nifike kwangqingetshe mfana sifana ngqi. Sifaka ngqi mfana. Ngiyanizwa man yazi nginilungisela into yenta. Ngilungisela into yenta abafana bami. Eh makhosi no magic yini? Usizwe ngani size ngale nto leyo? Eh bhuti ngabadala mina. Ngabadala bakhona umhlaba wonke mfana bahamba bandondobala ngihamba nendlondlo. Makhosi uyambona. Ngathi Hamba unamaphawa. nendlondlo. Manje kodwa uzokwazi ukungikhanyisela la phansi ngoba phela lo muntu awusebenza lo ungakhanyisile phansi. Hayi ngakhanyisela makhosi. Khanyisa mfana ubekela phansi ungakhanyiseli mina. Hayi yonke. Abadala. Hayi yonke. Eh ngeke usasebenza manje ikhulumele imali anithuleni. Wona ke bafana ngizothi manje uthatha lo muthi lo. Ngiyantshela ke la. Manje uthatha lo muthi ngaphambi kokuyenze ini nani nani nani. Thatha lento le uyifaka ngaphansi kolimi imumathe. Bayisiphela sonke. Bezoqala ke wethu ushikashika. Awusuka madoda. Bese uyalibisa igama lami ngapha ngiyakutshela. Zonke into zenza ukhanya. Sibiza igama lakho. Igama lakho. Zonke into zami zokhanya. Uba untomfikile noma? Ushangezulu mfana wami. Ngihlala makhosi. Ushangezulu mfana wami. Sicela ukwazi igama lamakhosi. Ntombi. Nayo umuthi. Because manje wadla into yethu kuzosebenza yini? Thula. Yo. Uzovusana umuntu okhuluma kakhulu. Yo, bafana bami ke ngizothatha lo muthi lo bese ngintshela ukuthi ngizowusebenzisa kanjani ke bafana bami. Ehhe. Bangitshelela ke bogogo bathi ngidinga usizo. Ngiyanika ke manje. Hey, izinto zenizokhanya bafana bami, ngisendobuya senizokhanyisa ngokuphelele ke manje izinto zenizoyenzeka ke manje. Izinto zenizokhanya. Hayi bafana akuvaleliswa. Akuvaleliswa bafana. Sukuma. Yey. Siyapha.